Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyahleba nje kaningi today. Ngiyaxolisa futhi ukuthi yazi nginihlebisa kuyisonto. Ishwe guys, sihleba kuyiSunday. Nibuye esontweni. Akusenani ke akukhulu. We guys akukhulu kodwa uzani. Hey bo. Lapha kwizingane zesithemba ngise ngenza lento engifuna ukunenzela yona ukuthi ngiqalaze ukuthi ikamero linani phezulu ukuze siyobona ngale endlini yaThirel ukuthi yiyo yini ukuze sibuke ukuthi hawu senisikhohlise kangaka. Ngithe okunye izophela le season kuqala masiphelile ngifuna ukunikhombisa mhlawumbe izinto beninganakanga ukuthi basikhohlise ngazo kule season because it's no season 1 esiqhathanisa nawo. We guys, isimanga sento esengiyibonile ngibuya ngale ku season 1. Yabo lento enibhale bosisi noma senenza ama story time athi wafona ngikhona ngathula. How ukuthi ngiyibonile manje nje emzuzwini emithathu emhlanje edlule kusazofika uvuyo endlini leya Sibindi. Uhleli-ke uSibindi noThirelo beqeda nje ukunpacker ilona bebethengeni ukudla baqeda ukukhipha ukudla seSuThirelo ngikhathele ngcono ukuthi ngihlale phansi khona la uzohlala nobani ngoba ufika-ke indlu yakho iyintsha okusho ukuthi ngizomova in. Uthi-ke uSibindi cha ngeke ukwazi ngisazocabanga. Hawe guys, uSibindi naku episode 1 uthe kuThirelo usazocabanga ukuthi isimo seyingane sithini ukuthi njengoba uThirelo efunda ingane kuzothiwani nakuvuyo futhi usazocabanga. Usethenga indlu ke manje bafika endlini uyabuza kuThirelo ukuthi ke njengoba indlu sikhona uzokwenza njani. Usazocabanga futhi usazocabanga ukuthi ingane uyitholela ama-helper ngoba phela bayafunda. Usethole nayizwa ukuthi hamba kanjani. Usethenge indlu futhi azohlala kuyo kodwa usazocabanga ukuthi uThirelo noVuyo ubani ozohlala kule ndlu or indlu kuzoba eyakhe yena abafunela indawo. Kusho uSibindi. Kodwa nayi-ke eyenza ukuthi ngenzeke le video. Uthulile uThirelo uSibindi ekuyi-call noVuyo kodwa ubemlalele. Guys, ngihlele ngilalela lana la angizenzi ngcono ngani we guys ukuthi ukubona indaba mayixoxa mase uyicabange le nto ngamehlo engqondo ukuthi engabe kubanjani. Yeyobhuti bayadelela. Laba esithi yithandwa abasihlekisayo afone eceleni kwakho uthule ungakhwehleli unganyakazi nokunyakaza ngoba phela uVuyo njengoba eza isurprise yakhe ile ethule la eceleni kaSibindi. uVuyo njengoba eza lapha endlini uzofika athola isurprise. Isurprise ithule la eduze kaSibindi. Isurprise ubani? uThirelo. Ngayibona ke lento ke ngamehlo ke namhlanje. Why ke angaye ekamereni okungenani? Noma uyamjayeza ukuthi ke isithembu sinje fanele ujime uhlele ujima njalo every day uyajima every day uyifundisa amagama amakhulu every day ube positive because kunesimo esinje. Nayi call izongena ngikhulume ke nosisi wakho ngoba ngalesi sikhathi ubethi mayekhuluma ngoVuyo kuThirelo ethi usisi wakho ngikhulume nosisi wakho uthule du uThirelo uthi unjani mama. I-surprise yaVuyo uThirelo uthule la eceleni kaSibindi. Ngapha uVuyo uthi hello. Hawu guys, ngasho kodwa mangibuka omama basemzumbe bona ngithi mabeza lapha kuthando nesithembu abakhulumi kakhulu. Ngasho ngathi hayi lolu hlobo lomshado noma kushiwo ukuthi umsuka kuhambisana nokuthi isiZulu namasiko kufuna inhliziyo ethile, kufuna enye ilevel yoku-understand lapha thina ngeke abanye.
Hayi, uhleli la uTirelo eduze kwe-boyfriend yakhe. UVuyo-ke angibonanga ukuthi noma bekuyi-video call noma bekunjani, ngoba ubengayiphakamisile ifoni sibone ukuthi uyavelana uVuyo kwi-screen, kodwa nje uTirelo uthule. Ngihlele ngibezwa guys odadelana bewenza-ke amavidiyo uma sebeshaya ama-story time ethi wakhuluma waqeda ngithula. Wawungakhwehleli ngani? Wawungakhwehleli ngani? Wawungakhwehleli ngani? Vele ukhwehlele kube ngathi khona into ekubambayo la emphimbeni. Wawungakhwehleli ngani? Wawuthuleleni? Guys, yoba uma usafika ngimnikeza ama-tips futhi ngiyadinga ukuthi nginikezela ama-tips. Mina ngifuna ukunika ama-tips omjolo. Ngifuna ama-tips okuqala amabhizinisi amancane, ama-tips emisebenzi, ama-tips okuthi thuthukani, kodwa ngeke ngimnike-ke leyo mjolo ukuze ungaze udeleleka. Mawusafika fika ngomqondo wokuthi engakujwayeli kabi. Ukwenza kanjani lokho? Maye uzokubuza ukuthi ukanjani isimo sakho uyichaze, mase umtshela ngokuthi khona umalume wakho owakha ibhamu. Lezi ibhamu ezinde. Umtshele kanjalo. Uthi umalume wakho khona umalume wakho ongafuni ngawe. Lo malume wakho ibhamu ezinde. And lo malume loyo uyinkinga ngendlela yokuthi noma wena sewuthe uzama ukuthi uba ne-boyfriend uyofika ahlakaze, akafuni umuntu ozoganga ngawe. Manje awukwazi ukujola ngenxa yalowo malume wakho. Kufanele kube ngathi nje wathi umalume wakho uyokuyeka uma ebona ukuthi lo mfana akazuhlala ngawo. Umalume noyibhamu. Yafuneka leyo nto ube ngathi ube sengathi unomalume ohlezi ehamba egaqa isibhamu. Ongezwa lutho ngawe, hhayi ukuthi wakhe ibhamu zobugebengu. Uyanivikela lo malume lo. Wayekade eyisosha, wayekade eyi-bodyguard yesopolitiki omkhulu. Manje ashaya isibhamu lo malume. Uyikhulume le nto uqine ebusweni. Uyikhulume le nto uqine ebusweni. Uyikhulume ibe khona. Angazi ukuthi uyosifunaphi-ke isithombe-ke somalume ozobakwarathula into engiyishoyo. Ukuze engazukuthatha noma kanjani ezokuhlekisa into engahlekisi. Ukuze engazi ukuba nawo umqondo wokuthi wena nihleli lapha embhedeni. Kodwa guys nihleli lapha embhedeni kuphendulwe i-call phambi kwakho kuthiwe thula. Yazi abantu abenza leyo nto labo engibonayo ukuthi-ke isimo sabo siyavuma ukuthi benze leyo nto, yilaba abama-side chick, omalume-ke. Ngeke ngimchazele ukuthi uba umalume. Yazi ngobani? Ngoba kuthiwa i-side chick yomalume labaya abantu abathola ngaphezu ko-100K ngemali. Ngoba ngeke uzuze bezwe becana ku-social media. Labo-ke abakwazi ngisho ukudlala u-social media ngoba phela ngeke ube yi-side chick yamalume ele phezulu. Ucabanga ukuthi uzoba busy la ku-social media ngoba sizokwazi. Yilabo-ke ngoba labo malume banjani? Banonkosikazi. Bona-ke makushiwo indaba yokuthi thula, vele-ke kukwi-agreement, kukwi-contract ukuthi-ke uyathula awuphaphe into ezingaphapheki. Uthuliswa umpumelelo. Hhayi kabi guys, bengishiye ukuthi sizohleba kodwa hhayi kakhulu bengifuna ukukutshela ukuthi ngakubona ngamehlo namhlanje le nto yokuthi wena ukhona, omunye ungale kwi-call, wena ola eceleni uthula. Ngeke ethule-ke uTirelo la eceleni kaMpumelelo uyi-surprise kaVuyo ngosuku olulandelayo nokwe-show ngoba uVuyo akazi ukuthi uTirelo ukhona. Manje kuTirelo fanele ethule, mase kufike-ke uVuyo yobe sengena endlini efica uTirelo. Ababahle osisi kule simo esikhona engimxoxela ngaso bobabili. Ade ngibona umama Mhlophekazi esavela-ke ku-season 1 bemveza, wayevele nje enale vibe le ukuthi soft life iyamfanela, uyazifundela, yabo ukusebenza ekhaya, uyabo labo sisi labo, leyo content leyo ukuthi
ufundile, ushade nobhuti bani, usebenzela ekhaya, yonke into nje i-smooth, ku-peaceful, kumnandi, uyabo. Kanti basazothatha amacala nompumelelo. Bona guys, kuyenzeka ubabuke ubuye uthi yabo laba ngathi ungababiza bobathathu vele ubashaye bona bonke. Ngoba hayi ukuthi mina-ke sengifaka mina ngasanifaki nina. Mina ngiba nakho ukuthi lezi iy'ngane kuyadinga ukuthi kuvele kukhulunywe nabo bobathathu, mhlampe kube ngathi khona ibhuku abafundela lona, incwadi, ukuthi njengoba use-university, phuma la ungene la, phuma la ungene la, phuma la ungene la. Ku-social media ngoba senikhona, ngena la, ngena la. Bobathathu. Kodwa ngeke sazi ngamantombazane guys, ngeke sazi ngamantombazane. Yazi ngani? Ubaba walaphayana mayisekhuluma unokuzethemba ngokuthi singabawina. Ngiyeka-ke, angisahlebi. Manje yabo sibuye sithi laba abaphuzanga amanzi alaphana. Kulela khaya. Hayibo leyo ndaba. Ngoba manje uyabona ukuthi uma ungathi ungakusondele eduze kwakhe umxukuze ukuthi ayibo, umphephese uthi back to life. Yabo, ngobuye ungazi ukuthi hayibo kodwa bosisi bodade yini kwenzakalani, shonini, sihambeni uma kufuna ukuthi sihambe siyobheka. Cha, ngiyadlala wemalo, ngaze ngawuLouise, ngaze ngalikhumbula igama, ngaze ngawuLouise. uLouise wakwaSesime wayebuye eyiqambele yini indaba yezakha esehlebe. Umoya wakhe ngathi ungiphethe. Kodwa ngempela guys, basema-university bobabili. Kodwa ngiyabona Nkosi yami ukuthi ngathi yazi angazi ngenze njani ngikwazi ukuyibhalansisa lento engifuna ukuyisho. Ikhona lento yokuthi mina ngiyabona ukuthi laba mhlampe abantwana abenza ukuthi bafune ukuzwa kahle ukuthi kanti ibhuti ithini into yakho ngoba sebeney'ngane naye. Kodwa futhi ngiphinde ngibe nento ukuthi hayibo nibancane, impilo iyaqhubeka, ake niphithizele ngempilo yenu. Ngenimnyeke lo didekile ngoba uzonithelela ngomqondo wokudideka. Kwanathi simbuka ku-TV show manje sesiyasaba ukuthi hayibo le ntana ayizungena kithi loku kudideka. Futhi ngisholani ukuthi ayizungena, isingenile kwabanye benu. Anithukani ku-social media, nize niqambe amanga, niqambele zona lezi iy'ngane, nisho ngiyabona ukuthi bayagudlana, ngithi bahlanganiswe i-boyfriend eyodwa. Kodwa leyo ukuthi nisukele amanga amakhulu. Mase nisukele lawo manga amakhulu, mase nize nifaka neBhayibheli phakathi. Engabe konakele Nkosi yami. Kuningi kakhulu. Kodwa-ke sengiyivala le video, ngikubonile ngamehlo ukuthi kuyinto enjani ukuthi ngathula, wakhuluma waze waqeda nefoni ngikhona. Kanti uma uthe unomalume noma unobhuti ozakhela isibhamu, ungayithatha ngisho le foni, uvele uyivale wena ikholo. Ithi useyazi ukuthi umalume wakho ukhanda ibhamu. Umalume wakho ube naye la esithombeni, umalume ohlinile. Ubonakala nje ukuthi akayisebenzi into engazwakali ukuthi ithini. Ngeke yenze leyo nto. Wena mhlawumbe engakubuka nginika ama-tips abhedayo ngoba nginika ama-tips omjolo. Angikugqugquzeli ngomjolo mina, angifuni ukugqugquzela ngomjolo ngoba lezi zinto lezi enizamukelayo emjolweni niyazikhuluma lapha ku-social media ethi uze omunye usesethi uyomtholapho omunye. Hayibo guys, injabulo yakho sebebhala ku-social media ungabalalela uyomtholapho omunye. Yabo enye into ibe ngizohleba le video sengingena okunye. Enye into waqala wajwayela i-behavior engekho right. Uzoyamukela leyo nto uzogcina usuyijwayele kanti ayikho right, ayikho normal. Uzothiwa osisi bayayalana, ulwelani ngempilo yakho ngoba uzokhathala, uzoba depressed ungazi nokuthi u-depressed.
uyohlala uphathwe yikhanda ungazi ukuthi yini. Wamukela izinto ezingekho right empilweni yakho. Uyayithwesa umthwalo. Hlala ube single. Uhleke noma-TikTok challenge noSomahlaya, kube khona into oyenzayo, ufunde okuncane okufundekayo, qala amabhizinisi amancane, umsebenzi mawukuthi umsebenzi awakawutholi ufuna umsebenzi. Kodwa ungazinamathiseli kumuntu ongakufuni, ngoba leyo nto izokuhlukumeza isikhathi eside, futhi nakhona ukuphuma kube nzima. Unganamatheli endaweni ongafuneki kuyona. Ogazi bengazile ukufika la bengifuna sihlebeni ukuthi ukuthula ikhole iqala iziyophele. Okungenani akaphuma ephandle-ke. Umane ukuthi ukucashelile. Noma nithi kungcono ubone wazi konke akwenzayo. Lona qiniso lelo, ngazi konke. Hayi. Bye we guys. Le video ayikho serious njalo. Bye. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga. Angiqedi. Bye bye.